Nje mhlambe ukuze ngibe mfishane nje kanje athi wakhumbula isikhathi ngikhuluma indaba yamalobolo nokuthi ngibeka imali for ukuthi ngiyakhumbula Thanda sami. ngasho futhi ukuthi ngisaqhubeka nalozo inhlelo futhi kuyahlangana kuza kahle konke ngithi. Yebo. So uyangicathisa uyacabanga imfihlo uthi ingane. Ukuthi uzuze ekhaya? Ngisho malana nokuthi phela ngoba sengiqedile nje ngamalobolo kahle kahle sengiqedile ukulobola. Uqedile ukulobola? Ya sengiqedile ukulobola. So ulobola bani? Lo phela uyena engimlobolile uyena engithandana naye. Angikuzwa kahle awukhala phansi uthini? Njengoba sesikade sikhulumile ngelento ngamalobolo uthi ngibeka imali yokulobola mina. So sengilobolile ngalo mali engangisho. Cha phela mana singahlala phela sonke. Lokho akusho ukuthi mangibeka imali yamalobolo kusuke ngizolobola wena. Kodwa kulokho bhuti ngibona ngathi wena awuyisoli ngento oyenzile Cha. Mabhuti. Akhathi sisakhuluma la umchaza. Yimbone nje umuntu ongamenza umfazi, umchaza. Uthi uyathoba, uyakubonisa, wenza konke lokho. Phela ithi konke lokwenza ngoba bese ngixoxele yandaba nje ngishilo. So kukhona okunye ukuthi yazi njalo baby la yazi ngicanga ukuthi ngilobole kanje ngicanga ukubekela imali kwashintsha ukwenza. So manje ube uyiphinsela. Sengibona ubugebengu mina lapha phela sengigeje ngenkomo kanti inkomo nami ezakithi understand. Ngasemakhaya phela mina. Siyanibingelela ababukele emakhaya ku Blaqlife TV kwesinye isiqephu sethu esithi Sikhipha Izimfihlo. Ngihleli with your girl uLongster. Namhlanje sinobhuti othi unemfihlo afisa ukuyidalulela intombi yakhe. Sawubona bhuti. Yebo sawubona. Ninjani? Siyaphila. Ngisacela ubingelela ababukele emakhaya. Sanibonale babukele emakhaya. Hayi, ubhuti udabuka phi? Ngisoka amaphumulo mina. Usoka amaphumulo. So isihlalo seyimfihlo lezi. Okay. Ngokuhleli kusona ngiyacabanga ukuthi khona imfihlo ofisa ukuyidalula. So ungathanda ukungichazela ukuthi kuyena ubani ofisa umxoxela lelo daba? Kushuthi kahle ngoba ngize lapha nje umuntu engifisa ukuthi kube nodaba lazolo lo yilona lemfihlo uma lo engihlala naye njengamanje. Uhlala naye njengamanje. Yeah, i-girlfriend yami sengihlale naye isikhathi eside. Uyintombi nje andobolene ayikho into ekhona. Yeah, silobolene ayikho into ekhona uma sihlalisana nje sihlala ndawo but sesisithi isikhathi sihlala. Mina zingane? Mina naye cha sinazingane. Anazingane. Seneminyaka ngani mhlambe enhletisene? Beko nje bo 2024 nje manje nje unyaka wesifolo. Nyaka wesifolo? Yes. Wow. I hope imfihlo ofisa umdabulela ukuthi ke ngifuna umlobola. Ake sizwe mase ngidedela ukuthi awutshela ke ngosisi lo ohlala naye umuntu onjani? Umuntu esifazane oright noma ukuthi phela isikhathi sibe singaboni ngasolinye mhlambe thina abantu besilisa ke nje like truly sithanda umuntu esifazane okwazi ukwehlela ngezansi nomhlonipha umuntu esilisa nokwazi futhi umbonisa umuntu esilisa at the same time. It's not like it's not like fanele kuhleze kuyindoda eqhamuka nama views, understand? So uyo yonke lento echazayo. Uyo yonke lento engichazayo but somehow. Yes, ikhona la ekulekheka khona nokuyikhona mhlawumbe ongenza ngize ngicine mina ngiphetheleke ekutheneni ngibela namhlanje. Okay. Ngingakafiki ke nje endabeni yemfihlo uma ucabanga uzoxolela. Mancane kakhulu kwamathuba mhlambe kule ngithi ngifuna ukuyikhulula nami kuyona namhlanje ukuthi angixolele because uyisinda kakhulu. Isinda kakhulu. Yeah, but athi singakamthinti nje awusuhlaphele nje iphisanyana ukuthi yini yenzakalayo. Well, into eyenzakalayo ngoba ngishilo nje ukuthi sisihlale nayo my sister as a girlfriend yami lesikhathi eside kanje kuba lapha nalapha. So bengeke ngaxoxa naye phambilini umelana namalobolo yabo. Okay. So ngasho futhi ukuthi ngiyayibeka nemali ukuthi ngenza ama preparations for amalobolo, understand? Yeah, so sengiwaqedileke. Suwaqedile. Sengilobolile futhi. Sulobolile. Yes, so sengiqedile ama preparations wami sekuthi nabasemzini ukuthi kufanele kube nosuku lomshado.
oluselukhona futhi. Engifisa ukuthi kena ngimazise lolo suku lolo. It's not like ngizoshada naye. Uthi ima wait angi-understand la. Awungizwa. Angikuzwa futhi angisho nababukele emakhaya bathi asizwa ke le. Bengihleli naye. Ukhulume namalobolo. Ngamtshela ukuthi ngumuntu onesifiso sokulobola noneyinhlelo zokubeka imali yokulobola. Usekuyinto futhi vele bese ngixoxa nje vele ngase ngiqalile ukuyenza. Oh, so umlobolile. Hayi kodwa yena lo engihlala naye lo engangixoxa naye ngangixoxa phela uma ngixoxa nawe sisithandana kusho ukuthi lonto sengizoyenza kuwena. Ima-ke but wait ngicela ukubuza lo munye umbuzo ke. Usuyikhulumile le yamalobolo akaze abuyele kwena athi hawu baby date phela. Kanti kiwa nini ekhaya ngoba phela usukhulumile. Ngangiyena besixoxe bokuthi mina ngiyayibeka so mase ngiyibekile then nangizobe sengenza izinto. Kanti mina la other side ngimxoxela vele lento mina ukuthi ayazi ukuze mhlawumbe makufika usonto njengalolo ngimkhumbuzise ukuthi uyakhumbula ngesikhathi exoxela into ukuthi so njengamanje mina sengilobolile ke ngiqedile angifuni ukuthi uze kushaya usuku lomshado yena engayazi le mfihlo because all along yena ngiyayibona indlela yakhe yokwenza sishintshile just because wazi ukuthi ngibeka imali kanti akuyena lo zolojolo. Hey but ngicela simthinte usisi xa simthinte silizwe loludaba ukuthi uzothatha kanjani. Alright hayi kinking. Hello. Sawona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la waka Blaqlife TV. Singakwazi ukukhuluma? Yebo singakhuluma. Lana ka Blaqlife TV ngipresenta uhlelo oluthi ke na sikhipha izimfihlo. Ngihleli nomathandana wakho la. Unemfihlo afisa ukuyidalula kuwena. Hayibo. Okay. Athi ngimyeka akubingelele. Okay. Hello babe. Unjani kana sami? Ngiyaphila mama. Ngiyaphila yebo usufonela ngabantu ngicela imfihlo. Ya sesiside sona isikhathi sihleli ndawonye ne so ngiqokelela usuku lanamhlanje njengosuku olright ukuthi mhlambe ngikwazise lento yabo. Ungangibulali ungangiqulekisi. Angicela ithini lonke. Nje mhlambe ukuze ngibe mfishane nje kanje athi uyakhumbula isikhathi ngikhuluma indaba yamalobolo nokuthi ngibeka imali for ukuthi ngiyakhumbula sithanda sami. Ngasho futhi ukuthi ngisaqhubeka nalozo inhlelo futhi kuyahlangana kuza kahle konke ngithi. Yebo. So uyangicathi uyacabanga imfihlo uthi ingane. Ukuthi uzuze ekhaya? Ngisho malana uthi phela ngoba sengiqedile nje ngamalobolo kahle kahle sengiqedile ukulobola. Yebo. Uqedile ukulobola? Ya sengiqedile ukulobola. So Ulobola bani? lo phela uyena engimlobolile uyena engithandana naye. Ima angikuzwa kahle ima awukhala phansi uthini? Njoba sesikade sikhulumile ngelento ngamalobolo uthi ngibeka imali yokulobola mina so sengilobolile ngalo mali engangisho. Cha phela mana singahlala phela sonke lokho akusho ukuthi mangibeka imali yamalobolo ukuthi ngizolobola wena. Hayibo ngeke kade ngiyaphupha ukuthi angivuke angizwa kahle lento eshoyo uhambile wayolobola omunye umuntu esifazane ngikhona. Okay ngicela ungikhumbuze na first la khona engathi khona wena lo muntu engizobe ngimlobola because mina ngaxoxa amalobola angispecify ngegama lomuntu. Phela athi umuntu ukuthi wakhuluma ngami ngoba ubhekana nami. Okay ngiyakuzwa konke okushoyo nendlela mhlawumbe wena uzizwa kodwa mina bengifisa ukuthi ukwazi ukuthi mina ezinyanga nje ezingimbalwa ngiyakumema nawe ungakwazi ukuthi ufike mangakwazi. Umshado uzokwenzeka ngeke ize ngiyithathe leyo nto. Angeke uze wenzeke lo mshado ngeke ungenze isilima. Into engangahleli nawe ngikuphekela ngikwashela ngizenza umfazi wakho kanti ngenza isilima. Sisi? Yebo sisi. Ulungsta lo khulumayo. Mina nginembuzo lana. Yebo. Ngoba nihlala ndawonye bengekho mhlawumbe ama signs akhombisayo ukuthi hayi lo muntu ubusy or ahaba. Cha kube kukhona nje lokho kodwa ngeke ngizama ukuthola ufakazi ngingatholi lutho. Bekhona nje ukuthi sometimes athi uyohlala namajeti abuye late, sometimes angabuye ukulale kamngani wakhe but ngiyabona bengithi ngiyasesha ngingatholi proof ukuthi khona akwenzayo. Okay, ngoba kuxoxela ukuthi ubeka imali yamalobolo bungayi ubuyele kuyena umbuzo ukuthi hawu manje babazi le mali ade uyithi uyayibeka saqhubeka kahle kanti uvela nini ekhaya.
ukuvela njengomuntu osemfakele ipressure ngoba mhlawumbe ngaze yabo edino ebese yadikila so bengithi ngimnikeze ispace sakhe into ngeplace yakhe. Okay, so manje sisi kuzokwenzakalani? Hayi ngeke sise ayikho into enjalo ngeke ezekwazi nje ukuthi isikhathi sami ngibeka iminyaka emingaka hayibo lapho phela umuntu akakhulile manje ngidala 4 years nalo muntu ngeke kuze kwazi akho mshado ozokwenza ngikho nawe ngeke. Imake yabo lo pace lo khuluma ngayo ukuthi ubungekelela ukuthi ngikwazi ukwenza izinto ngepace yami ngina pressure bokunika yona. Ngibonge kakhulu lokho kungisizile ekutheni ngikwazi ukuthi kodwa manje okay uyabonga what happened bakalokho kuzokenzakalani ngenze njani ngimuve on impela ngenze njani xa ungichazela. Cha nje manje mina bengenza iqiniso kuwena nje manje ukuthi ukhohle ukuyela ngesikhathi esicela sonke ukuthi ungitshele ukuthi sihlukane ngiqhube nempela yami sokhona umuntu omtholile mina shuthi kahle bengeni mina kwena. Buti ngicela ukubuza mina ngoba senihlale lo 4 years. I'm sure akavesana kanje wavumbuka wathi ngizohlala 4 years. Yini lewamthembisa yona? Angazi cathi mhlawumbe into engayona ngayo mina lawo nasisiluko ukuthi ngikhulume ngamalobolo kanti mina ngingasho ukuthi ngizolobola yena. So waqala ukuhlala nawe emva ukuthi ukhulume indaba yamalobolo? No, kukhona ukuthi phela manje savakashelana yabo into isaqalwa lazi uthando malisalosha yabo. So ungekho nawe ekutheni lo muntu uzoshada nawe uthi umuntu uniqala ukuthandana mase ubona ukuthi lo uzoshada naye. Kusange kuthatha isikhathi lokho, I understand. Okay, so lo sumlobolile uyazi ukuthi uhleli nalo sisi. Yena uyazi ukuthi ngihleli nalo sisi lokho but akanankinga yena nalokho. Ngiyamazi lo muntu emloboleni. Asikho isidingo sokuthi umazi. Ngiyamazi yini ngicela ungiphendule ngiyamazi. Ngiyacabanga ukuthi uyamazi kodwa wena asikho isidingo sokuthi uzomazi. No, you want me that explanation kumele ungitshele. Igama lakho uzolibona kuyilento kwi-invitation card. Ungangitshela ukuthi lo angazibaba naye. Mangilokothi wena. Ngicabanga ukuthi yabona ngoba ke usho ukuthi lo ngibamba naye yeni phela ke lo bekuthi bengilobola. Isizathu sidala ukuthi ngize ngikutshele lento isizathu sidala ukuthi ngikutshele lento it's because yena usezodeda usezoba nomntwana and nathi sesihlale 4 years now ayikho ingane esinayo futhi at the same time. Kuthi kumthethelelana sisi isikhathi like u4 years isikhathi lesi uyindaba ungashongo ngonyaka ukuthi sisi angiyibona isebenza lento unyaka wesibili uyaqhamuka uyamiyeka owesithathu uyaqhamuka uyamiyeka owes4 uyashada wena ngoDisemba. Okay ngisacela ukubuza umbuzo kodwa kuwena sisilungu. La kunakuhamba eMercedes mama ufuna ukuthenga iMercedes uqhamusa uthenga nomqalo wahamba udrive umatheze kuqala cause even driving school awufiki nemoto yakhe ngithi uyifica khona. Usho ukuthini usisi uyitheze? No angaze ngisho uhlobo labantu ukuthi bazibo. Wena sizobonana ngicela ukuthi ngicela uvale ifoni ngibuyele emsebenzini. Sisi? Yes. Ngiyaxolisa ukuthi kena uthola indaba ezikanje but so Blaqlife TV sikhona sokusupporta and asiba support abantu abahlukumeza abantu besifazane. Okay ngiyabonga sisi. Yes, usithinte wehlisa umoya nje uNkulunkulu ukhona uzokusiza. Okay sisi ngiyabonga. Okay, buti yini amazwi ofisa ukwasho kusisi ngoba umlimazile phela manje. Mhlambe ngokwe GBV mhlambe kanje akukho ngikubona ngikwenzile okumhlukumeza lana ongangibophisa so engakusho ngestatement mina sengidlulisile ke nangisole ngaso nakancane. Ngiyazikhulula mina. Cha ngokwe sisi ngokwe GBV uqinisile awumenzanga lutho. Angimshayanga angikaze ngimchase. Mase afuna ukuhlala futhi endlini sangaqhubeka ahlale mina. Kodwa umlimazile enhlizweni angithi. Since kuyisenhlizweni ke mina bengizama ukuyikhulula mina at the same time angithi because angikwazi ukuhlala nomuntu oshadile olotsholiwe nongalotsholiwe so kufanele ngicacise at the same time. You understand? But ke nafanele phela uacknowledge ukuthi kena umlimazile enhlizweni ngoba phela ngiyasathemba umuntu noma eseqhubela phambili. But ayikho into engadluli manje. Ngicela ukuhamba sebekhuluma ngifanele ngibele emsebenzini angisakhona nokusebenza kahle. Ngicela ugoduka ngisakhona ngempela. Ngisakhona nje. Sisi mawudinga usizo please usithinte ka Blaqlife. Okay. Nathi sokuthinta. Okay. Okay siyabonga kakhulu. Okay bye.
Akuzukuphuka lokho ethi okay bye. Yeah, but then ke uyazi nawe ka love ukuthi izinto Mina bhuti ekanjalo. angifuni ukuhlomba manga babukeli uyangwarisha in a sense ukuthi if lento biyenzeka kudadweni umfo wabo ungafila kanjani. Yabo njengoba ngishilo nje ukuthi ngisoka amaphumulo thina ngakithi into ehlanganisa umjolo wadadewethu nami ayingithinti mina njengomfo wabo. Mina ngingenelela la sekuthiwa khona useyashaya khona umyahlukunyezwa. Fanele athinte mina ngiyena lo bhuti lo okushayela ukuthi uqome kanjani. Mina kufanele ngingene mase ukuthi indoda yakhe yakushaya yakuhlukumeza lapha. Sulo muntu usedelela mina. But kuhlushula inhliziyo nani vele umsebenzi othina abantu besilisa ukuthoba inhliziyo zabantu vele eyifase zinamanxeba understand uthi uthoba ngala kanti ubhlungu kakhulu ngale. So uyilimazile le. Bawuthoba nabaye ngoba nami la ngazi ukuthi kwenzakalani. I understand. Yazi babukele emakhaya ngiyengicele lozokhipha imfihlo ukuthi yini advice angayipha abanye besilisa ngaphandle. Ngizizwa ngikhululekile mina kakhulu. Ngathi angazi kusuke ini emahlombe ami. So ithini advice ngoba right now la ngihleli khona mina ngizwa engathi ngifise ngathi ungasho ukuthi ke umuntu wesilisa mangayimisele ngosisi sheshe umdedele because usuke khona umuntu kena oyimisele ngaye. Ya naleyo futhi ngayithatha ngedlulise kubabukela ukuthi kwesisikhathi ku wrong ukubambezela umuntu wazi kahle wena ukuthi unaziphi inhloso angithi. But then at the same time engakusho futhi ukuthi umuntu umombona uthi ayikho right for wena mshiye ngaleso sikhathi ungamwesteli isikhathi nawe ungazwesteli isikhathi at the same time because nawe siyahamba isikhathi and kuthiwa wasted time never comes. Yes, you can never recycle wasted so time. nakhona futhi okunye futhi ngakuthina majida ukwazi ukuthi usheshe uthathe sinqumo esifazane ungamazi and ucabangana because you bantu besifazane niyakwazi ukuba nesecret ngize ngikushade kanti naziningi izinto zenza behind my back and ngingaziboni at all so kunzima nathi ukudecide esamajida. Kodwa kulokho bhuti ngibona ngathi wena awuyisoli ngento oyenzile ngoba cha imabhuti akhathe sisakhuluma la umchaza yimbone nje umuntu ongamenza umfazi umchaza uthi uyathoba uyakubonisa wenza konke lokho phela ithi konke lokwenza ngoba bese ngixoxele yandaba nje ngishilo ukuthi so kukhona okunye ayikwenza ukuthi yazi njalo baby la yazi ngicanga ukuthi ngilobole kanje ngicanga ukubekela imali kwashintsha ukwenza. Oh so manje ube uyiphinsela. Sengibona ubugebengu mina lapha phela sengigeje ngenkomo kanti inkomo nami ezakithi understand. Ngasemakhaya phela mina. Hayi babukeli yabo le ihlula kwamina iyangihlula shema ngifuna ungasho. Elami lithi ungasichithi isikhathi somuntu. Mawukuthi ke na uyabona ukuthi ke na vele ayikho inqubela phambili. Ngcono umshiye umzwisa ubhlungu ngaleso sikhathi ungammosheli iminyaka ngoba mhlawumbe owakho umyeni owakho unkosikazi suye khona emlindile and wena usula uvimba indlela. Singu Blaqlife siyabonga kakhulu babukeli. Please like, love and subscribe and please mawukuthi ke na une issue nawe ungasabi drop us a message kule number evelayo. Siyabonga kakhulu. Is the Blaqlife TV